Kepha mina namuhla kubuye ngazuthi ngizokuphazamisa lokho. Ngibingelele ntokazi. Umfula ukhuluma kangcono okudlula lo wesilisa onyonyobela wesifazane la ngemuva. Kanti-ke akunjalo ntokazi. Yingoba yiwo ongithathe wangibeka lapha. Wabe-ke usungikhombisa nento enhle ekhazimulayo okudlula wona umsindo wawo lo mfula. Yini le enhle kangaka ekhazimulayo edlula lo mfula owukhona ngisho okhokho bethu bengakabikho? Yiwo lo mfanekiso wentokazi ephambi kwamehlo ami. Uyazi, awungazi nokungazi, kodwa usukhulumisa kowemliso sengazi inyanga. Umuntu wesilisa uyakwazi ukuthi abone into ngaphandle kokuthi ize ikhulume. Ngike ngakubona ngiqhamuka lapha ngaphesheya, ngabe sengithi ake ngisondele nami ke ngithi ukuzibika nawo umfula uqobo lwawo ube usucweba unginika ithuba lokuba ke ngizisule nakuwo. Mhlasimbe wona lo mfula ubucwebiswa ngokuzona yamazukulu usaze washo lokho. Kanti akunjalo ntokazi mana. Ngokwegama mina nginguSenabele. Angizile lapha kuwe ngokuzocela uthando. Kepha abakithi abangasekho bakwazile ukuthi bangibulele into abayithandayo. Abakini babe sebekutshela ukuthi ngivimbele nendlela. Cha, akunjalo ntokazi. Mina-ke kunozibusiso, kodwa igama unganginiki ithemba, ngoba ithemba alijwayelekile ukufezeka. Kanti-ke nami angizile lapha kuwe ngokuzocela amathemba. Pho uze ngani? Umuntu wesilisa akakwazi ukuthi medlule eduze kosebe lomfula ebona imbali iqhakaza, ayidlule nje kanjalo engathi udlula itshe. Uma leyo mbali ingafuni ukucosheka phansi, Ilapho-ke la usuke usungifundisa khona ukuthi kumele ngihlale ngiyilinde ukuze ikwazi ukuthi nayo izibone ukubaluleka kwayo. Uyazi, abantu abaningi abesilisa bakhuluma okuhle kuphela uma beseduze nomfula. Kodwa ilanga uma selisithele, amagama abo ashabalala kuhle kwamazulu ebona ilanga. Cha, ntokazi. Kubukeka engazuthi usunokungehlulela ngamagama, okuyinto engeyinhle neze. Ngicela ungangehluleli ngamagama, kepha ngisacela uvumele isikhathi kube yiso esingadlulelana. Isikhathi sahlula ngisho okhokho bethu. Ngisangakwazi ukuthi ke ngiphinde ngikubone nakusasa. Nakusasa umfula uyokusageleza. Ingakho phela umfula uzogeleza uzongithatha ungibeke lapha. Kuyoze kushaya isikhathi sokuthi nawe ke ukhumbule izigi nokunyathela kwami.